Numandumani eyadumezizweni isihlahla somdlebe nondela mzimba bejembeje mpazone empandla dizwe zamadoda ibomvu. Nena basetete nabasenyumbane mkhonto kwazi igazi ndaba ikhala amanzi dictionary ndaba ifithi umndeni. Nginibingelele nonke emakhaya. Sanibonani ngiyabingelela phezulu eGoli, ngiyabingelela phezulu yonke indawo Island, ngiyanibingelela eDubai, ngiyabingelela bafowethu. Namhlanje ke ngihambile ngaze ngahamba ngithe mangigibela iBhanoi ngithi ngiza kula mabhilidi amahle kangaka, ngithi ngiza kulezi indawo ezinhle kangaka, ngafika khona enye indoda usibiya usotobe indoda yaphansi ezweni laseMelmo laseshowe. Ngithe mangifika ngathi ndoda ngicela ukudonsa ngikulethe njengenyanga eyaziwayo, njengenyanga enesinto, njengenyanga edumile, njengenyanga enamagalelo amakhulu kakhulu ezweni laseSouth Africa. Uzokhumbula ke ukuthi abantu abaningi basizakele ngayo le ndoda, ngisho amagalelo izakhele igama layo yazi yawo lakha ngisho phansi ezweni lasenkandla, phansi kwesikamsholozi iwakhila amagalelo le ndoda. Ngike ngabona abantu abaningi beyibonga kakhulu, ngazobona abantu abaningi yaze yakhethwa ngisho sontweni kwathiwa ungumfundisi wabantu abasha ngenxa yamagalelo awenzile. Hey wena owabona indoda eyathatha isiphalaphala sikamakoti yamthatha yamdonsa abantu bonke libalele ngelockdown, yamlobola nje kunjalo. Indoda ethi mayifika impela abantu basho bathi cha hayi indoda impela siyaqala ukuyibona inyanga enesithunzi kangaka. Intombi ezithi mazibuka siboyizele intombi zisho ukuthi hayi kuone ezinye indawo. Uyabona ke namhlanje ngithe mangimlanda ngathi before ngiye endabeni engifuna ukuthi ngimvulele yona ukuthi sizoyenzani, ake ngiqale ngamtshela ukuthi indaba engimlandele yona yini le ndaba engifuna ukuthi namhlanje akasike kwelijikayo angitshela ukuthi kwenzakalani. Kodwa ngifuna aqala zazise abingelele ababukeli bonke emakhaya. Ngeke sisho sithi namhlanje abalaleli ngoba phela namhlanje sikumabona kude noma abantu basu. Ungakhohlwa ke ukuthi usubscribe lapha ku YouTube channel yethu, uthi subscribe mawuqeda lapho bese uciphiza le bell encane bese uciphi izokukhumbuza njalo ama topic masikunika. Sotobe mfowethu siyabingelela. Ngiyabingelela kakhulu kubabukela emakhaya. uDr Sibiyelo odabuka endaweni yasenkandla ozinze eThekwini la ikhona osebenzela endaweni yaseSiphingo nase Johannesburg Air Force Lawrence. Ngifihle nje ikhanda nje lapha eMbumbulu ngaphansi kwenkosi uMakhanya. Ngiyabingelela kakhulu dokotela, ngibonga nje nethuba othe uma ungibiza ngathi mina Nkosi yami angikwazi ungezi usungifonelile. Ngiyabonga kakhulu uSibiyelo osekhona. Mfowethu namhlanje indaba esizoyithinta kakhulu, sizothinta indaba ebucayi noma sizothinta indaba ebalekile ekhaya lapho mawukhona. Namhlanje indaba esiyithintayo sizothinta into ethinta ukuthi kubaluleke ngani ukuthi umuntu wesifazane anikwe imali noma yena akhiphe imali yakhe anike umuntu wesilisa. Siphinde sithinte ekuthenini abantu besifazane bakhala isililo esisodwa. Isikhathi esiningi sibiya bakhala isililo esisodwa mabefika kuthina la egodlweni athi umuntu wami akasanginiki imali, umuntu wami akasangenzeli lutho. So angisazi noma iphunga nginuka kami noma since nje ethola umagotshana omncane noma sekuzongena uzambize ngohlwibi lento enganasimilo, lento etshekile futhi mina nje ngimeka kahle ukudlula yena asanginiki imali, yonke imali sithathwa uloyana. So angisazi ukuthi yini okumele ngiyenze ukuze imali ayikhiphe kumina. Kahle kahle sibiya yini le enza ukuthi umuntu wesilisa agcine kumuntu wakhe abona ukuthi no lo muntu imali ayimfanele ekufanele ngimnike. Futhi omunye umbuzo sibiya imbili lembuzo, kufanele yini umuntu wesilisa ayikhiphe imali kumuntu wesifazane? Kuyiqiniso yini kufanele ayikhiphe imali noma umuntu wesifazane kufanele akhiphe yena? Yini okufanele yenzeke la ngokwesiko noma nakudala okwasedlozini? Yikuphi okuvumelekile? Mina dokotela engizomshaya nje ngoswazi oluncane ilo oshadile osisi uthe meseshada wase relaxa lezi zinto abezenze engakashadi, ngamanye amagama iwasha beyisebenzisa engakashadi ezimenze wazwabe emshadweni. Shuthi useyiyekile, ayikwazi phela indoda kade kunikeza imali sekuyaba indoda isakunika imali. Shuthi sekukhona ikati eselikhona eselithatha imali kahle kahle, sekukhona omunye umuntu osekhona osothi mayihamba imali sibiya khona lapho uthi wena kukhona ikati. Ngifuna ukuzwa ukuthi yini ikati ngoba mina ngigcina ikati kuyilento. Ayithi phela bese qisela laba sithi ikati ke kusokumuntu osuke engaziwa, sokumuntu oyintombazane osuke nje eseduze kwakho osuke kufuna imali, ekufuna yonke into. Yona phela lo yenza ukuthi umfazi ugcina ungasamniki imali, ugcina usukeza yona le ntombazane linesibindi. Mayese faka into zakhe inzipho zakhe mayese ethi nje baba ngicela ukunikeza imali, uyabona wena usho umfazi wami lapha endlini akafanele le mali kanti uhlanga litholile noma izinto akushaya ngazo wena njengobaba. Ukuthi khona into engiyithandayo isho sibiya uthi bafake inzipho bathi baba mase bethi baba base sibenzana abethi baba
mase uthintwa endaweni lezi ezicashile usuthintwa ngalenzipha ngithi siyakhumbula ukuthi thina lo muntu osesekhaya umshadile awusamenzisi izinto kade ezenza usuthi wena ungamenzisi noma uyena ongasazenzi kahle kahle phela ngithi unkosikazi ulalela indoda kukhona indoda ethi mina ngiyifuna inzipho angifuni utwenza izinto wena uyayithanda yazi right you know why yawazi umsebenzi wazo si right kakhulu wawuzwapi lo msebenzi njengokuthi wena ngathi phela lo wakwami akakayithenge mayithenga ngayizwa ngomunye nje umngani wami athe osukuya umngani ngani wami ungeza ukuthi umuntu mayifaka inzipho kunjani ngathi ake ngizame lo wakwami mangimzama ngayikhipha yonke imali ekhona ingekho wathi bengithinta ekhanda ngeza ukuthi hayibo ukuthinta kanjani ngathi hayibo nalokuthi ngayithanda le nto angifuni ngigcine sengilingeka ngaphandle lento engiyibone ngathi yinhle emehlweni yami angiyenze kulo wami osendlini ukuze yonke into ihambe kahle bese ake kuthiwe sibiya la ngifuna sihambe kahle kahle kwenzeka ngizwe wena uthi into yasemshadweni uthola ukuthi sewungena emshadweni akasayikhiphi yini lesiwasho usebenzisa ake kuthiwa ube nebhadi vele uze wayongena emshadweni engayikhiphi imali sidalo wangeniswa ukuthi khona umunye umuntu ongena emshadweni angangeniswa imali angangeniswa material things but ongeniswa ukuthi cha ngimthandile cha shemukhanda kakhulu wabantu ngimthandile uyihlatheni angifuni imali yakhe ngilithandile ibhalundi lami so manje ngifuna ukwazi ukuthi mase ngisemshadweni akasayikhiphi imali nokudla ke angisho ukuthi anginike imali uyazi omunye umuntu akamnika imali la mlazi 5 yabo uthola umnika umlazi 5 nje uFNR yabo wena wazi uFNR wasemlazi FNR umlazi 5 yabo uthola umnika wona uyamshaya so manje ingane abantu iyalamba hayi ekamereni noma enye indoda igude ekamereni omunye umuntu abanye abantu besifazane wangeniswa emshadweni ukuthi wayizwa lento uthi cha awuyayigidi amen kambi ugida kakhulu yabona uyathinta impela la ekamereni ugijima kakhulu uyasheshisa hamba fast lane so manje ngifuna ukwazi ukuthi makuukuthi vele wayengayikhiphi iqala kwaphambilini but manje yini edala ukuthi umuntu wesilisa angayikhiphi imali kumuntu wesifazane no matter irregardless ushadile noma akashadanga yini edala ukuthi angayikhiphi imali mfuthu engingakusho mina kunabantu besilisa othola ukuthi bawongoqa ekhaya kanti ngaphandle bayikhipha imali mina engingakusho lo shadile akazama ukusukuma zikhona izinto zesintu dokotela esike sikhiphela abantu ukuthi mhlawumbe noma uhlanga noma into azoyisebenzisa nje azothi uma eyikhulumisa umyeni wakhe athi cha nali ikhadi ngicela ahlale kuwena mama uhambe uyogrosa ukudla kwala endlini wenza yonke into sokuyidinga ikhona kusuke kubalekile lokho lo suke ehlezi uyohlala lokhu bulawa endlala boyendlala ubona amanye amakhosikazi ethathi ama-wallet obaba noma ethathi amakhadi obaba ayogrosa endleleni nje ulinde nje ukuthi uncele inzipho umuntu wesifazane umfazi ohlakaniphile umuzi wakhe uyazakhela wona manje mawuthi wena ama-wallet elakho ikhadi lihlala no usibeka lapha etafuleni umama abheke ukuthi khonani lapha baba so umama naye siyakushaya uswangishaya kanjani dokotela ngomuthi hayi ngeke ngisho ukuthi wangishaya ukuthi ke lento kuya ngokuthi ukhuliswe kanjani yabona ekhaya uma ufundiswe ukuthi ekhaya kini ufuna konjalo uma usuka emsebenzini bekuphela inyanga uhambisa igrosa ekhaya leyo nto iyakukhuthaza umuntu wesilisa uyazi ukuthi isifazane ozokufika kutshela ethi hey yazi mangihola mele ngiyonika uboyfriend wami noma ngiyonika ubaba wakwami imali engaka umuntu wesifazane fanele yini ayikhiphe imali anika umuntu wesilisa kahle kahle endulo kwakumuntu wesilisa kwakufuneke kube yithukuthuku zakhe but ngesimo somnotho kuyenzeka ukuthi la ekhaya nisebenza nobabili uthola ubaba usuzophela umsebenzi cha into nje iqiniso lithi nje mama ikhiphe imali ithathe nje ubinjalo unikeze ubaba kuba ubaba uthi mama kule mali yakhe 10,000 oyiholayo ngicela ukukunikeza ukugibela noma ngicela ukwenzela u1 no 2 no 3 no 4 ngoba phela ubaba njengenhloko ekhaya uyena ofanele ukuthi zonke izinto ezingena kulomuzi wala ekhaya ziphathwe uyena so nje kufanele umuntu wesifazane amnikeze ubaba kumele umnike ukugibela mayihola nje umama ngaletha athi baba guqe nayo imali engiyisebenzile bese uthi wena okay mama ake sithathe le senze ukuthi ake sithathe le silungise la ke sithathe la silungise la enye imali engxenye ibuyele kubaba ekhaya ukuthi umama kayenzi lento kukhona yini usizo ongalenza lapho wena no umama agcina senzile umama leyo nto no kumama kumele ayenze ngoba phela uma engayenzi la endlini sihlala sobabili la ngithi mina kuwe umuntu obukayo njengamanje usekhaya uthi hey le ndoda iyakhuluma lenyanga lo dokotela uyakhuluma mina umama akakwenzi ukuhola 30,000 mayiholile uyicela kimi imali yonke uyithatha isekubo ngiyafisa ukuthi umama nami athi mayihola umama wami akathatha imali ayilethela endlini athi nayi baba imali ngiholile uyakwazi yini ukukwenza lokho kulula dokotela lo muntu akasondela mayesondela ikhona lisomnikeza yona umama mengekho semsebenzini
ayishise lento akhulume naye ngale khathi ithi nje qe imali athi le mali ifanele ukuya kubaba ngoba phela kahle kahle bese sikhuluma iqiniso nabo labo osipari bethu omkhokazi bethu bayakwazi ukwenza izinto einganeni zabo ukuthi ingane nje manje yaphatha imali ivele imali ilethe ngapha usaleke wena ungenalutho umnemzana ungenamali uthiwa nje hayi baba yikho imali kuloko imali ayikho kanjani umlungu efakile imali ayize la endlini kodwa kube khona into ozoyisebenzisa wena ozoyishisa wendoda awuzama ukusukuma awusuke ukuthi uzutshela zama ukusukuma uthola izinto uphuma umuzi wakho uyayibelela manje sibuya sengivala maybe sengicishe sengiyoqeda uthini ngale ndoda uthola ukuthi inabantwana abawu4 noma abawu3 is a family man but le ndoda ihamba ama-club ithi mayifika ama-clubini iyaphaka yazi kodwa umnumzana ushiye umama ekhaya ethi I'm going out with friends mayithi I'm going out with friends usefike thola lezi ingane ezino 25 years 24 years Master Queen zikhothele 2000 wakhe uthenga wonke labo utshwala bu silver and yellow uyathenga uthini ngalawo bantu ngalabo bantu yazi labo baba banjalo obaba banjalo abekho kodwa ngithi ba enjoy ya umzimba ofukuzayo vele uyawujabulisa kodwa naye plan engabenza yona engabanikeza yona awukujabule kwakho ushisa inyama egcekeni kwakho ubiza abangani bakho bathembayo nihlala egcekeni nijabulise into yakhe izohlonipheka ubaba umnomzana usemantshwaleni nezingane engangezingane zakho le nto ukwenza isithunzi sakho sehle futhi nemali izophela ungaboni because akekho ongazi ukuthi mesedle umuntu izinto zokujabula imali ispend esinoma kanjani akhohlwe ikusasa lezingane zakhe ngitsheleke sibiye umbuzo ogcina ngibuza wona ubaba osenomuzi ubaba alright kufanele nini agqoke impahla ezinamagama noma impahla edurayo ayolanda ijini ka30,000 alanda iskipa sanamateki in kufanele yini kwenze lokho kurong ukuthi phela obaba manje sebenzenza izingane kurong kakhulu lokho because kurong kakhulu lokho because ngalesikhathi uthenga iGucci ka13,000 kunengane efunde primary wena engabe ingane yakho mhlawumbe ifundisa mandiye ibe nekusasa elingcono bebelungweni usavele izingane zakho because ukufa asikwazi ukuthi kuza nini ingakho ubona abanye abantu sebeshonile uzwe ihlazo kuthiwa lo muntu benga invest for izingane zakhe sekuyabe izingane zomuntu seyihamba zicela komakhelwane sezinhlekisi so kubalekile nje ubaba aqoka into engangeyobaba uyigqokele ijacket yakhe ebomvu uyigqokele yona uyigqokele ibhlukwe lakho uvale phansi umlomo makondleke izingane zakho wa-investela izingane zakho zafunda kahle zingafani nawe mbukele ekhaya omuhle niyezwa ke udokotela usibiya singakhohlwa ukuthi namhlanje sikhuluma ngokuthi kufanele yini umuntu wesilisa amnike umuntu wesifazane imali noma kufanele yini umuntu wesifazane anike wesilisa imali sikhuluma ngezinto ezijulile ezehlukene sikhuluma ngobaba othola ukuthi useseklabhini mayiseklabhini imali akamnikanga umama ekhaya sikhuluma ngobaba oyithola esethenga impahla ezidurayo but at the same time akakazamnika abantwana bakhe balambile yena umthola igijima ngeimoto zeingane ezincane abantwana balambile sikhuluma ngomama obhizi ngeinwele ama-wave amade kodwa ingane zakhe ilambile azinazo ngisho impahla zokugqoka esikolweni so namhlanje masikhuluma kanjena siyithatha siyayibeka vice versa ukuthi kufanele yini lezi izandla igezane yini noma kufanele isandla si1 sigeze mangithi isandla si1 sigeze kufanele yini ubaba ageze sika mama yini isandla kufanele yini ukuthi umama azafaka amazipho endlini uwafaka yini menza imbangela ukuthi sidede lo mama bafaka amazipho yini because bomama kuthiwa sukumani uthi umpokasibiya bomama sukumani emaqandeni lento owawuyenza before sishade noma before ngulobole musu kuyeke kuyenza for example wawukade vele uyaphansi ushona phansi uyaphansi endumisweni uthi mawufika endumisweni bese yazi khona into awuyenza yazi ujule umungiconnecta bese singena sonke ezidalweni bese sikhuphuka sonke bese ngikhuphuke nami inkinga yenu you relax too much that causes into ukuthi ubaba agcine sephelelwa uthando asekubona ukuthi wena imali ayikufanele ugcina ungayilungisi jima mama jima amazipho yenza yonke into zipende ukubaba kathi mayifike kuthola uyibambile into ezimfintsha uthi nqi athi awuzoqhuma kanti uyazi vele uthenga usmall ngamasibomvu lezo zinto nje usho kanjalo uphokasibiya mfowethu kunesigama okukhulumile ngilithandile wathi unazi izinto zokukhuthaza ukuthi ubaba anyusa amasokisi futhi unazi izinto zokuthi umama anyusa amasokisi yini ongabanikane yona yini mfowethu abantu bangakuthola phi abantu yini mawuzomnika into enjalo umuntu uyakwazi ukumposela yini noma fanele eze kuwena noma uyakwazi ukukhuluma naye efonini then umposela into enjalo
kunomuntu ozothi mkhulu mina ngise Cape Town, no kulula kakhulu ngiyakwazi ukumkhoriyela umuntu or ngimposele aje kaphepha afune inamba zakhona asho ukuthi kunephasela elizofakwa endaweni yasesiphingi. Mawusegoli futhi kanjalo kuye kushiyana izinsuku ke ukuthi iphasela yakho lihambe izinsuku engaka. Kodwa nje la ngisebenzela khona engibest khona Monday to Friday ngisuke ngisesiphingo, then kwenzeke ke Saturday ama appointment emaningi eGoli ngiyahamba futhi ngisebenzele nakhona. Mfowethu ngifuna ukuza ukuthi abantu inamba bakuthola kuyona ithini. Ngikhona ku TikTok Dr.Sibia_bio ngiyatholakala, then ku 073 8510 646. All right, that was Dr. Sibia all the way from endaweni yasesiphingo. It's in Durban. If ever you wish to come and meet him, uthi yena utholakala kuyo le number kahle. I, as Dr. Khehlelezi, if ever ufuna mina, the numbers are right down here. You can just call any of our numbers. Call center is 24 hours. Don't forget to subscribe. Don't forget to follow our page on Instagram. It's Dr. Khehlelezi. On TikTok, it's www.drkonline.co.za. Thank you for watching this channel, and remember, we are always educating you. And don't forget to drop your comment. See with what topic do you want us to talk about. Maybe there is a traditional healer ofuna si interview a expert kuzona ezokwelapha. Don't forget to dropela ama numbers wakhe noma dropela ama details zakhe sizomcontacta, then see you khona. Next topic is an interesting one. Don't forget press the bell izokunotify topic masingene. Up balekile mina.